Uwatsha njani kanti? Qinisa izandla lezo Sampho. Ngiyawasha mama wami. Angifune mjulujulu ke lapho. Ufuna ngize ngiwashe njani kodwa nkosikazi? Ngakutshela lapho ngikukhuluma Sampho ngokuphuma lapho. Ngiyaxolisa nkosikazi. Washa, Angeke washa, washa, uphendule, Phethile, washa. nkosikazi. Yazi siyiyelele sendoda lesangazi wayo sikampho. Hayi. Cha. Wathi Ngiyaxolisa nkosikazi. Angeke ngisakuphendula nkosikazi. Siyabusa thina Siyabusa Siyabusa Hlala enyaweni kavela Siyabusa thina Siyabusa Siyabusa Hlala enyaweni Anita Nanka amanzi ba. Nanku ukudla. Manje inyama engaka mina ngithenga inyama ezolo. Kwenze njani manje inyama engaka? Inyama le yiyo eseleyo baba. Angithi inyama le uyithenga izolo sike sayidla izolo. Kusele yena le. Hayi, ngithenga inyama izolo. Letha lapho kwakho sibone ukudla. Lisa lapho kwakho umganu ukuthi uyakunyama. Nanku baba. Yini lokhu? Yini lokhu mamoya? Inyama baba. Uthi akula nyama kuyini lokhu? Inyama baba. Okutshela ukuthi uyaphakulula emzini wami mamoya ungasho ngubani. Namhlanje Jabulelani bantu, ngiyaxolisa baba. Ungangishaya kwanamhlanje. Kambe kunini ungishaya usingishaye ngazwela. Ngangcono ukuthathe konke ukudla udle. Ngiyakuxolela-ke mamoya. Kodwa namhlanje angeke udle. Angeke udle no food for you. Uqobo lwaso izalwa kufungiwe bethi ngeke kusale igcoba makuluyamuzwa xamalasa amanyamba kwagijika ijongosi sikanxa amabhanta ngamabhanjana nobhanjana nebalela namhla komuzi ngobe sesaba amazolo ngiqhamuke kanjena ku-2024 bafana bami ngithi ngidedela uvoisimelo nengezo phakathi bese ngiphakamisa ithawulo lamabhinca useyimina njalo wethu unkulumo ziyamlandela umazondo maningi ufuze ekhaya konina Ubani? Hey, sawubona nekampho, ukhona yini usekamfana? Ngibuza phela yena umkakho ngoba nguye osoyindoda lapha ekhaya. Phela bheka wena, ukuwadliswa kudala wena baba umfazi. Bekuze umwathelele ezikhindi. Awuyafisa ukuba indoda. Umfazi wena lapha ekhaya. Uthini wena mama? Ngisho njalo. Unakampho. Ya. Unakampho angeke angidlise. Wakudlisa usuwathe konke lezi Unakampho uyangithanda. Uyaphekela wenza yonke into yena kade usulele uthe vutshalala. Ungumfazi wena, gqoka i-G-string uphelele okumbe kuboleke le bra. Unakampho uyangithanda mina. Angeke angidlise. Ekuthanda. Angidlise. Bheka khathesi wathi izitshu napho uthe Unakampho wami uthi mina lo. Ngowakho kuphi wadliswa? Baqinisile ukuthi umuntu odlisiwe vele kaziboni bakithi. Hey futhi ngiwaphi unakampho phela mina ngilande yena lapha ekhaya. Wena mama ngizakuheda wena. Ubuye emzini wami uzokhuluma kanje. Ngizakuheda. Uheda bani wena? Uyangazi kahle wena. Uyangazi kahle wena. Mabethi masithole batsho mina. Angidlalelwa angibhenywa mina. Angizonsango mina. Zakuheda wena. Uheda bani? Zakuheda. Zokulangisa mina ukulicinjanyana lokho lokho mina. Wazi kahle wena. Uyangazi kahle wena. Uyangazi kahle wena baba wena. Ngiwumasithole mina. Uyazi kahle. Angibhenywa mina. Ungafuna ungifake ejele mina. Ngiyakubulala mina mawungazi. Ngiyakubulala nya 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 kuyongcwatshwa. 6 feet down la. 6 feet down la. Hey, umsindo onongaka emzini wami. Yiso sona isiyelele sakho leso wasidlisayo. Hey, baba. Baba, Xolo nkosikazi. ngicela ukuthi uhambe uyethenga isishebo. Yebo, Ngidambile nkosikazi. mina. Kulungile nkosikazi. Ulokhu ubhizi lo masithole lapha. Uxolo yo. nkosikazi. Yo. Sabona masithole. Yebo mama unjani? Ngiyavuka unjani? Hayi ngiyavuka ntombi. So wena ubhizi lo sampholiya lo la. Ungenaphi wena lapha? Indoda usamphokho ngophinda ungathi ungamphokho ngoba wena usamphongo. Cause ngumuntu Ngithula akula nto ezoyithula la. Ngilanda imali yami. Angilandanga lokho okuningi la. Ukwenzeleni itiye Angilandanga ukudla emzini wakho uyazi into engihambe ngayo mfana wami. Uyalwazi udaba engihamba ngalo. Ayingidla imali yami. Phezu kwemali engaka esingikukhokhele. Yiphi? Awukathi one phela la. Indaba le ngiphethe la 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 la. Mangivula umhlaba wonke uzoduma. Hayi ngiyalingwa ke. Ulingwa ngubani? Kuyena uSampolo obiza Sampoya kwazi le ngane akusoyakhe. Mina uSamponzo umculela nje. Yikuthi khona isiyathi uyaphi lokho akuzwa lutho. Ngaze ngikutshele kabe kufana nokuthi ngishaye indlovu ngempama. Umndeni wakhe straight unina lo isenzo ngiyabatshela. Masithole ufuna impilo yami. Akula mpilo senta ngifana impilo ba le impilo fake life lo oyiphilayo. Uzibone ngani uphila impilo enhle? Hayi bo mfazi. Unama rich aunties esiwaziyo phandle la. Okwami engikufunayo ongangisiza ngakho ntombi. Ujomba kubi. Ufuna ukuthi umntanami aswele ukudla. Kudla ku. Hayi hlala estaradeni. Udla okuyisisebenza fedukazana ngayiphi? Vele angithi ujwayele ukuthi udlisa ngayo into ibhenene yakho le. Ngumntaka sekampho. Uphi? Uphi umntwana owamzala lesosha lelane lafele e-DRC? Masithole. Yey. Ufuna ukungichithela yonke into engilayo. Wena mntwana, ungazi kahle nje. Mina uma sithole into engilandelana na umculo wakho lo ngilande imali yami Jomba la. kubi. Shingitsho ngimula ntombi. Ayigudle. Jomba kubi. Ayigudle mfana wami. Wacontinue njalo ngiyadobha lolu cingo manje ngifonela abakibo kaSampho. Ngicela ungiphumele. Ngiphuma la, angiphumi mfana wami ngilande imali yami. Thumela imali. Ayigu ah angiphumi lapha mfana wami. Ayigudle angiphumi ngazange yathi inkente kule foni. Nemali. Ngikente kulolu cingo. Thatha ke nayi i-100 rand nayi nayi nayi. Leyo mfana wami ndubala lokhu ungajikela okuyimadlanyana le mali eningi kabi mina Masithole imali ngithi le. faka imali la ingangena imali yami ufaka 2500 Phuma. next month 3000 iyakhuphuka ngaphandle kwalokho mfana wami angeke Hayi usungihlanyisa. aya Usungihlanyisa soke sibone Masithole. soke sibone ngiyafona manje ngiyafona manje Phum phum. angilala ngiyakhona Okay friend ithi ngithumele imali. Uthi ufuna imali? faka u-2.5 Okay. Ngithumele kunamba leyana ngithi. yebo mngani wami Okay. yabona lapho uyakhuluma ntombi Ungaqeda uyahamba. Kulungile kuqondile lokho. Done. Awuboni-ke mngani wami hayi ngizothi Angizwa mngani wakho Masithole hamba. Thatha imali yakho usithathela imali yakho. Angithi ngiyokugibela ucabanga uzophuma mahhala. Hamba, Ngeke hamba, ukubona hamba. lokho ntombi usale kahle. Sawubona Nomoya. Kunjani mama? Ngiyavuka mina uvuka njani? Ngivukile mama. Nje ukhanya udanile ekuseni kanje. Kwenzakalani? Ku-right yonke into? Akula nto right makhelwane. Sesaba yimdindi engezwa. Angithwele nzima kuba umuzi umendo awutshayelwa gundwane. Awuthunyelwa gundwane umendo. Ngihlutshwa yindoda. Ayingitshayi. Ithi lobugovu lobugovu. Awuligovu ngoba Sani. kuselebani. Sani Khona ma. ubhizi ku WhatsApp khona. Ngibhizi, awunesizungu. Ngiyayicisha i-Wi-Fi yami. Ah. So ngine drink mntanami. Ah, yabona ke manje. Hayi, Hayi, into esakwazi kuba hayi, nepeace. hayi. Hayi, ma ngikhathele. Ngiyayithatha ifoni le Hawu. the whole week ngiyithethe. Wakutshela ngokuthi usuthunywa ngemali usumdala wena la ekhaya. Ubaba kuthanyela ijarada Phela lephanda. kusekudeni le shop, angeke ngize ngeyamali. Hawu. Usuyajula usufuna ukudla imali yami. Hawu ma. Eh eh. Ah, biseyona le Letha hawu ke ma. Hayi, ngihamba nazo zonke hawu. Hawu buyisa ma. Ngiyayifuna imali yami. Hayi. Ngiyayifuna. Ubuye manje silambile ne? Hey. Angilankani. Abantwana sebathunywa ngemali. Ali abawona abantwana. Kube ngowami bengizamqondisa. Sukhuluma ngani manje? Kuyafana wena ungakwazi unini ukuthi. Uyawazi? Cha. So ayikho nje indaba yakho. Uthi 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 ngathi kwenzakalani ekhaya? Ah, Maki. Useka yena lujele. Hayi kangishayi bakithi. Ah, uyangitshaya lo baba. Lokudla ngidli. Ungibona nginje lamalanga amabili. Ngingadli. Ngikhona ukudla. Uvela athathe konke ukudla afake emganwini wakhe azidle. Nsuku zanamhla Ah, kunzima kulowa muzi. kulo muntu okuthiwa uyatshaya ngesuku Kunzima zanamhlanje. makhelwane wami, kunzima. Aha, uyabona mina hayi ngikhomba ngophakathi shemo. Uyabona mntana? Ubabazi ngamdlisa. Hayi makhelwane, makhelwane. Into zemithi mina. Hayi into zemithi ngiyazesaba. Usaphila nini? Nxa uphela umuthi, umuntu uyavuka okunye, uzonitshaya lokho Makhelwane, makhelwane, makhelwane. Yikho libulawa. Mhlazana uphela umuthi, umuntu uyakubulala, sebona into eziningi. Zwana ke makhe. Bengivele ngithi ngizathi ngiphuma lapha ngithi kuwe khona. Njengoba ngingazwa ngathi kulo msindo nyana. Hayi makhe, hayi hayi makhe. Ange umuthi, ah umuthi angeke nguthathe mina. Umuthi. Makhoza fuhlupheka. Uzaza kubula. Uyabona umuthi lo makhe. Mina ngiyawashelwa, ngiyayinelwa, ngiyaphekelwa, ngidla noma yini engiyifunayo. Hey umuthi ngiyawesaba makhelwane. Bengingawuthatha Mamela makhe mamela. Uyabona kumele usebenzise kancane. Thatha ufumbathiso. Uyakufaka Hayi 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 makhelwane wami. Umuthi Waba njani kanje? yikho lisifa. Sebulawa kuyini? Ngamadoda, amadoda Ngifile abulala abafazi Ngifile mina. Usazobona usekamphu ukuthi wamdlisa akuchaya ukubulala. We, zwana makhe. Thatha ufake ebeleni. Faka faka ebeleni. Uyafaka nje kancane, ungafaki kakhulu. Ufake kancane. Umuthi, umuthi. Ah, pheka lo muntu lo, pheka. Hayi, ithi ngizame makhelwane wami. Pheka. Mhlawumbe kungangisiza. Pheka wena Ithi makhe. ngiyezama. Uhlupheka. Ithi ngiyezama. Umntwana la kasabuyi. Kathi sokutheni manje? Sengilambile yazi ngoba. Laba wona abantwabeni laba. Laba wona abathunywa ngemali. Makhe. Uyawazi umhelo kahle. Angifuni yes, angifuni next ngomntana. Angifuni next ngomntana. Uyizomshisa esiswini. So uyabona ke Makhelwane. Uchaza ukuthini uma uthi uyise esiswini? Khathi usekampho ke. Yabona dala, selokhu wangifundisa isidakamizwa. Hayi, mina ngihlezi ngijabule. Hey. Yo, hayi. Washaya nawe. Hey. Yabona le nto kuyafika ngobunandi. Lokho engaqala le nto emhlabeni akunanto engiyake ngiyizwe umnandi okudlula le. Ngayifundiswa ngomunye umngani wami yo lokho engayifundayo kuhlaleke ingayishayanga shem ziyakhipha lana. Yo Hey, yabona Simiso, ingakho ngikuthanda. Njalo nje manginawe uhlezi ukunika into ezimnandi. Hayi. yini enye emnandi engake ngikunike yona uthi lizanga yini nawe. Hawu kahle bo, manje sivuna nthini. Hey. Sani, ibe kodwa ngeke ukuthumewe. Ngambamba inkunzi ma. Ngizwa? Bakubamba inkunzi. Ngoba Angibazi, khona into abangifake yona emakhaleni. Ngavela ngaphela amandla ngawela phansi. Hey. Zange ngibabone ukuthi ubani. sukuma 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 Sani. Sukuma. Manje siyangaphi ngoba mama ngibabonanga. Kanti inkosikazi upheka amazipho okhozi noma inhloko lapha kuvuthwa yini ukudla kwakhona? Sokuvuthiwe baba bengisathela umsobho. Buyisa lapha ngicijise umlomo. Afa indlala. Nanku ukudla baba. Ubuseke nkosikazi. Yakubiza sambe sambe kanti unyekele ngahamba ngedwa ngathi ngabanje inkuzi. Kwenza nje inkuzi wena ukhona lonke uthanda. Ukulayile inkolozo sithi bangilayekile baze bamba. Lesilima sendoda lesi. Wathi kumntana mshafile beyothini? Shaye. Beyothini? Shaye mama shaye. Kudala ulokhu ubhizi phandle uhlanyela nale jacket ungaliqedi. Umntwana manje ubanje inkuzi bheka ukuthi umntwana wathi if bamlimazile ubuyathini? Nkosikazi, ngiyaxolisa. Wathi if umntana bamlimazile ubuzothini? Wathi if bamlimazile umntana Kahle kahle awulaleli wena ba. Namhlanje uzoyikhomba impela ngombenye namhlanje. Uzoyikhomba. Hlala phansi ngesisu. Phansi. Wathi if umntana ulimele. Ngiyalala, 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 nkosikazi. Ngiyalala, ngiyalala, nkosikazi. Ngiyalala, nkosikazi. Uyangikwatisa baba lo. Uyangikwatisa mina. Ufuna ukumbulalisa. Sorry, sorry, sorry mntana, sorry. Oh, good. Oh, qondisa. Ah, mfana mlizwe kunjani? Ah, ngirathi. Kanti wahlanga ubamba isihlathi kuhamba njani? Hayi ntwana yazi kule indaba engihlukumezayo. Indaba mana mana thatha mana thatha isitulo la. Hayi hayi iyangihlukumeza ngasondela mhlawumbe Indaba kuthiwa ukuthi amadoda kuyabikwa. Indaba uhlutshwa yini? Uyabona lo mntwana lo Simiso lo bengithandana naye lo. Eh, ngiyambona. Hayi lo mntwana ungenzela idonto. Indaba usenzeni? Hayi lo mntwana lo ngathi ngizombamba ngimshayelele phansi lo mntwana lo. Ah, manje sikutheni kusukhuluma. Umntwana lo ndoda cabanga into engimenzela zona ngimphethe kahle. Ngiphethe mteki yonke into, ngithengele impahla yonke ngiyamkhipha. Ayikho into engamenzeli lutho lo mntwana. Nawe unokubona nje ntwana. Manje usenzeni manje? Uthola lalo yabona umfana lo unyawo kuthiwa umphokuhle. Lokho okungezwa lokho kule indawo uqala uxoxe kule indawo uma already hamba nje la. Uqala uqeda indaba yakho. Umntwana lowo ndoda ngidlule epakini laphana ngibuya lapha eShoprite. Mangicrossa lapha epakini ngibone lo mntwana lo babambene lo nalo mphokuhle baphuza izidakamizwa babhema bakhisana ngazi ukuthi kwenzakalani lapha. Eish eish amele ukuthi athole usizo phela lo mntwana wazi ukuthi izidakamizwa zilunga kanjani. Kumele ukuthi maybe akasazenzi sijola lo mntwana lo mfana lo maybe sefuna zona. Mfana ngazi lo mntwana lo inkinga yakhe yini vele ngiyazibuza ukuthi inkinga yakhe kahle kahle i-problem yakhe ikuphi ngoba ayikho into engamenzeli yona. Ayi kodwa lo mntwana lana kamuhle mana. Zama musa amanye amaplan azi kulabo rehab. Uyakwanisa ukuthi umntwana lo maybe umncenge maybe ahambe le rehab athole usizo ayekele isidakamizwa. Mfana ngathi ngingahlala. Kodwa kodwa sikhuluma iqiniso nawe nawe bhuti bengikhale nami uma ungafa kusasa nami ngizosala nami phela umuhle phela usimiso. Mfana lo mntwana yazi ngathi ngingahlala. Yazi manje njengoba usukathi ithawulo kanje ke. Indlela apake ngakhona lo mntwana umi kahle kodwa ubhuti lapha lami ngazithi lami izothi. Kodwa maye phela zama amaplani yabona izidakamizwa siyale zi-wrong sibili but uma ungamtholela amaplani ukuthi maybe athole usizo umntwana lana ahambe kwe-rehab yabona uzoba right. Eish yabona inkinga yomntwana mfethu awuqalisa ukungena ema-drugsini. Ah kuyaphela lokho. The next thing into elandela ezenzeka yabona le mpahla engiyigqokisa ngazo uzozithengisa zonke. No engakangena empahleni ngokhona wena thatha umntwana lowo umuse rehab finish uzobona uma ube rehab uyobe right kakhulu. Ashina ngisazi mfethu benginyamalalise khonokho kunyawo phela. Hayi yabona usuqalile manje. Lalela phela Nqo. Kunenye indaba futhi lapho engitshe engayitshelwa nguma Oledi yabona. Hayi umzimba wami vele uyala ngale ndaba. Lalela phela yabona uma ubona umethu uMasithole ne. Kunenye information antshele yona njengoba manje unyamalele asikwazi ukuthi unga but yabona uMasithole ne before like emalangeni wantshele enye into wathi yabona umntwana umpho khona lokho okutshele intombi yakho kuthiwa sikho phela okuzalwa ngusampuwena lo isirutarutha sendoda lesiya. Asho ukuthi uma-oledi angabe nga No yazi mina ngicabangani uma-oledi kube e-blackmail umama lwana emfuna imali yabo. So ngicabanga ukuthi umama lwana ne kungenzeka ulesandla kunyamalele ngama-oledi njengoba iviki isiphelile uphethe inamba namba vele wathi ndoda mina umaselo wantshela ukuthi ubona anti njengoba ubona nje le ndlu wasiyakhelwa wasithenga le ndlu imali ziphuma kwapha. So umama lokhuyana mina sola kunyamalelisa umamethu. Gulukudu lokhuyana. Mina ngizovakasha laphana. Ngizovakasha ngibone ukuthi kuyahlola uhambo. Yazi lizwe uqinisile lo mama lwana vele bengana ngimtholi kahle. Yabo. So mina into engizoyenza ne wala ngehlisa stress mina ngizoke ngihamba ngezulazula laphana ngcheck check umumo but ngibona ukuthi umama lokhana kona yini into okuphezu kwayo. Yabo. Mara ngifana lokho umpho. Ah alright hayi but ithi lami ke mbona mfuka zulazula ngihlole laphana umumo uhamba kanje. Ah alright hayi nami ngifuna ukulala kancane yazi le ndaba. Ah lana beke lokukhalela ikhalela intombi Ngeke ngidlale lo nyawo umuntu mina nje. Le ngibona ngihlola ya. Khathi umuntu wabuya endlini wangabuyi ukuzolala. Baba, baba. Vuka baba, khathi wenze njani namuhla? Baba. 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 Maye baba, maye. Sengenzeni bakithi? Ah wangenza unakampho. Baba, baba, wangenza unakampho sengibhulela umuntu bakithi. Into enze ithini yona le? Baba. Vuka baba Tshele. Tshele, maye babo. Awu nakamfo bakithi. Mina ngangithi uyangisiza kathi ungibulalela indoda. Into engizoyithini yona le? Vuka baba, vuka. Awu wangenza unakampho bakithi. Tshele, Tshele. Awu angazi into engizoyithini ishwa yona. Sowuzamela ngimbuze unakampho ukuthi kuhambe njani. Awu mina bakithi. Ngizophakama thawulo lamabhinqa. Yazini wena Simiso, le nto engikubizele yona la ngizwile njalo ngikubonile futhi ukuthi uthandana nalowa mfana lona umfo. So ngize lapha ukuthi ngizokukhulula, ukhululeke nami ngikhululeke. Mina okwami nawe sekuphelile. Inkinga yakho yini? Inkinga Yini inkinga? inkinga nguwe Simiso. Ngenzeni mina? Wena ungijwayela kabi kahle kahle. Ungijwayela kabi lalo nyawupe wakho. Ngikujwayela kabi. Ejini yakho Simiso ngiyalibona lanyuka liyale nale nalo nyawupe wakho libhemana nama drugs. At your age ubhema ama drugs Simiso. Uyangijwayela wena mntwana. Ngibhema ama-drugs mina. Uyakumbona? Ubhema ama drugs nginokulibona la Angibhemi epakini. ma-drugs. Abantu bonke la balibona ukuthi libhema ama drugs. Angibhemi ma-drugs Yazini wena? futhi angijoli mina. Yazini? Ngijolele. Yazini? Ngicela umamele la. Mina okwami nawe namhlanje kuphelile. Okwami nawe namhlanje kuphelile. Njalo into engicela ukuthi ungenzele yona uma usuka la ngicela udelete inamba yami ungaphindi ungifonele futhi. Xolisa shuwa ngijolile. Awutsholi na ngicela ungiyeke. Ngicela ungiyeke. Ungiyeke. Ngiyaxolisa angijoli naye. Ungenza ibhare wena ke. Ungenza ibhare. Angibhemi ma-drugs, Yabona futhi angijoli yabona naye. yabona lo nyawo wakho lo ngizomshayelela phansi ngiyakutshela. wena. Ngiyaxolisa. Lo nyawo lo nyawo wakho ngicela ungiyeke ngiyaxolisa. suka la suka la ngihambele mina unyawupe lo. Siyabusa thina, siyabusa, siyabusa. Hlele enyaweni abitha. Siphile emhla- Hayi, ngiphethe ihasi la manje ngiyayivayisa olethi. Chikwaphi? Ah, khululeka olethi intsha le hashi. Oh. Futhi nale slip sakhona sakhona plus buka 3 kg. Okay, ufuna malini? Ah, ma ungangishaya nga 4 clip olethi. Ah, sorry, Zoba ma mnandi. anginayo leyo mali hayi. Ah, olethi. Awufake 3 ke. Ungishaya ngo 3. Hayi, ngi-right, ngingayinamali ngiye-200 kuphela manje. Ah, olethi incane kabi le mali. Lento isase fresh plus inje 3 kg buka. Hayi. Ngizomfaka i-50. Ah, ngingafaka noma yi-20 angisenayo. Ah, okay, ungayithatha ke. Alright. Hayi, ngiyabonga ngimfana me. Hayi, dankie olethi. Hayi, sithemba ngizoboshwa amaphoyisa la. Alright. Yazi ngabulala indoda ngenxa yakho into zokuthanda imithi naleyi wena ngangiyalile kwasekuqaleni umuthi wakho nampho ukuthi ngawuvuma njani angazi manje ngilonembeza unembeza ungithwalise nzima asonto yafa yaphela kimi yona le. Ngakutshela ukuthi fake into encane nje. Wena ubuthatha iphepha lonke. Kuyaze kube nini nampho uhlala ungikhumbuza ukuthi wanjela Ngiyaxolisa makhe. Bengaqondanga ukuthi ngidle njalo bengaqondanga ukuthi kuzohamba ngale ndlela okwahamba ngayo. Ngicela uqineke, ngicela uqine ngiqine. Phezu makhe ngabe sengikwenzela into yokudla. Angazi ukuthi ihasi yami kudala ngiyidinga ngiyibona. Sekampho! Sekampho kuhle. Sekampho! Yazi indoda le. Sekampho kuhle. Yebo makoti. Kunini ngikubiza? Yebo mngani? nkosikazi. Kunini ngikubiza? Ngikhona. We, ihasi kuphi kanti? Kudala ngiyidinga ngiyibone sengilandele mina. Unkosikazi angikwazi ukuthi ihasi ikuphi. Baba, Ubuza yena umpho. hey, umntana ngicela ungomfaki. Angikwazi ukuthi. Ngicela Mhlawumbe uthethe umntana nami uhamba ungomfaki. na Ngiyakuzwa nkosikazi. Sekampho. Yebo, Ngicela ungalingi nje ungidlalise. Iphi ihasi? Ubuza yena umpho kuhle. Hey, Mpho! Angikwazi ukuthi ihasi. Umntanami, umntanami no. Angeke aze athathe ihasi. Into engake ihasi? Hayi, usuhambe kakhulu. Yey, usuhambe iphi ihasi? Unkosikazi, ihasi angikwazi ukuthi kuphi. Sani. Yebo nkosikazi. Hey, hey, hey. Mpho! Yenze njani? Mina ngifuna ukukusiza ngifuna ukukusiza kulo lonke lolu dubo obhekane lalo ngakusiza mina umfazi wakho lo uyakuhlupha mina ngibona ngani wakudlisa ubuye kimi ungathola isikhathi uze endlini yami ngikusize mina. Sekampho, ikuphi ihasi yami? Ikuphi ihasi yami Sampho? Unkosikazi, ihasi angikwazi ukuthi ikuphi. Lalela nkosikazi. Mhlawumbe umpho Ayikho into. Nguye othethe ikhasi washisa inyama nabangani bakhe khona le Cosmo khona. Wasuzwa nje umntana mkangaka kwenze njani? Cha, nkosikazi angimzondi. Sampho ngicela usuke emehlweni ami. Suka. Ngicela usuke emehlweni ami. Maki, indaba engizoyithini? Ihasi, azacabangela ihasi. Ukuthi umntana amhambe naye. Hayi, Uzothola makhi. ngiyithola kuphi? Ungazondi kakhulu. Indoda yenziwa njalo. Ungazondi kakhulu. Uyabona nkosikazi, ake ngikuxoxe, ngikutshele indaba ongayazi. Uyabona uMamoyo lo uthi phela mangifike kwakhe akazange asho ukuthi ufuna ukuxoxelana. Isimanga angazi ukuthi ufuna ukungitshela ngani. Umamoyo, umakhelwane. UMamoyo yena lo. Uthi wenze njani? Nkosikazi, isimanga angazi ukuthi ufuna ukungitshelani. Uthi mangifike kwakhe. Uyabona uMamoyo umngani wakho lo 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 yena lo lo lo. Akalunganga. Hayi baba, hayi sikamoyo. Nothi umamoyo. Siza wena. Ukusiza ngani kahle? Angazi. Angazi nkosikazi. Kodwa uthi mangifike kwakhe. So ngizohamba. Sekampho uzohamba. Uyabona nkosikazi? Sizoba noludingayo baba. Sizoba noludingayo. Ongayabe sizwa nguMamoyo. Umfelo wa Uyabona ke nkosikazi? Mfo. Ibe hasi yamuntu. Ah, kodwa ma, mina nehasi. Ngihlala ngaphi ihasi ngoba ngikwazi nanokupheka. Ngishilo. Hey. Oh, khona into engiyikhumbulayo. Yini? Yazi ngithe mangena la. Utame phuma majika ngasekhoneni, khona into ade iphila. Angazi yini kodwa khona into ade iphila. Ngicabanga ukuthi yile hasi. Mfo. Ya. Hey, ibihlola. Angazi lutho Yiyo mama le ngehasi. Angazi lutho mina ngehasi. Hasi yami kuphi? Angazi lutho mina ngehasi. Mpho, khuluma iqiniso. Khuluma iqiniso. Khuluma iqiniso. Angazi lutho ngehasi mina. Sampho ucela ngiyadlala ngithi. Ngithile wathi umntana wami nje yena yedwa. Hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Angazi lutho ngehasi mina. Uthi iqiniso angazi lutho ngehasi. Ihasi angazi lutho ngehasi. Uyithathile ihasi. Ukhuluma lo. Angazi lutho ngehasi. Uyabona ke? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Phansi sekampho. Angazile. Ukuthi uzabuya kuphela. Mina ngifuna ukukusiza kuphela. Sukuma phela sekampho uhlale esitulweni. Mina ngifuna ukukusiza kuphela. Uthole nje sengilungisile umuthi wokuthi unathe ukhiphe zonke lezi zinto ezisesiswini. Mamoyo, ngowani lo muthi lo? Angila nkinga mina kuphela ngiyakusiza ungaphindi udle ukudla endlini. Lobu ulambe njani? Ubuye uzokudla lapha kwami. Anginandaba lani sekampho mina ngifuna ukukusiza kuphela. Thatha lo muthi unathe. Hayi sekampho. Mamoyo. Sekampho natha, natha sekampho natha. Mamoyo. Mamoyo. Vula unamkho. Hey wena. Usithatha phi isizwe ukhuluma le ndoda ukuthi ungakhuluma le ndoda ukuthi wena ayenze emzini wakho lapho. Ufuna ukuthi yena uyisiza ngendoda. Ngiyaxolisa mngane bengingaqondanga. Alutho. Ngakho vele samphola. Yini ofuna ukumsiza ngayo? Yini? Awuxolo mngane wami, ngiyaxolisa. Uxolo lwani? Ufuna ukusiza ngani indoda yami? Ayisima ngathi ube ngumfelokazi. Angithi wazibulalela indoda wedwa. Ayisima ngathi ube ngumfelokazi. So eyami indoda ukulinga nje uphinde. Ngike ngizwe nje ebengitshela ukuthi khona umbizile futhi. Ubungane phakathi komndawo uyaphila. Uyadana. Uyazi ukuthi phela sengizizwa ngcono. Njengoba sengiphalazile nje, sengizizwa ngcono kakhulu. Ngemva koku sengizizwa ngcono kakhulu kakhulu. Ngitshilo nje ngathi ngiyakusiza. Uyayibona nje idodo oyikhiphileyo ebhakedeni. Iqiniso mpela lelo mama. Uyazi sengicabanga ukuthi ngingasabuyeli ngale. Ngivele ngihlale nje khona kodwa ngizolala khona la phansi. Khona lapha esofini. Anginayo inkinga ngizolala khona la. Mina sekampho ngakubona kudala ukuthi uyindoda eqotho. Mina ngizakulwela ngakho konke okusemandleni ami ukuthi ubuyele esimeni sakho sakudala ube yindoda eqotho. Tulalo isuqobo lwaso izalwa kufungiwe bethi ngeke kusale igcobo. Ungayecela ngapha sekampho ngiyakuzwa lonke uchibichibilika ngabona uyagodola la khona apha esofeni. Umude kangaka lincane leli sofa. Khona kunjalo kunjalo. Kunjalo mamoya. Kodwa ke sizofaka umqamelo. Umqamelo. Sofaka umqamelo ngaphakathi. Donsa amaketane maketekete samba nesimgodi emthathambili lala izifa mona ukuthi lona wodulalo isuqobo lwaso izalwa kufungiwe bethi ngeke kusale igcobo makuluyamuzwa xhamala samanyamba wakhithika ijongosi sixanxa amabhanta ngamabhanjana nobhanjana. Awu ngibongile sekampho. Izolo ngiphathe kahle kakhulu. Awu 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 awu. Mamoya ngiyabonga nami. Phela wena hayi uyakwazi ukuphatha kahle indoda. Uyabona ke wena mama. Sengicabange kahle. Angisabuyeli ngale kunampho. Sengikuthanda phela sengicabanga ukuthi mina nawe sishade. Kunjalo nkosikazi. Manje imali yami uyitshontshele Nsampho. Uyabona wena Ungadli ungibambe. Njengoba ngikutshela nje. Hamba uyobuza iveza ndlebe lakho leliya elingumpho. Angizwa. Hamba uyobuza iveza ndlebe lakho leli elingupho. Uyena owatshontsha leyo mali. So uthatha imali yami after all these years Nsampho. Ngithi phuma uphele la. Ayikho into engiphumayo. Angifuni ukuphinde ngikubone futhi la. Ayikho into Angifuni ukuphinde engiphumayo. ngikubone ngizokubamba kushaya ukubulale ngezami Uthatha izandla lezi. imali yami udla nalesi sifebe lesi. Wena uzibiza Uyabona-ke mama, konke sekulungile. Woza-ke nkosikazi. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Eh wena makokori. Ufunani? Ufunani la? Wenzani? Wenzenjani manje? Wenzani? Ngibuka ngamehlo 71 yini? Hey, all eyes on me. Wenzani? Umuntu wenzani? Siyabusa thina. Siyabusa, siyabusa. Hlele enyaweni abita. Mphokudla. Yini engakwenzela yona mntanami? Yikuyini engakwenzela ikhona? Manje ulethe sengenzeni manje? Yini oyishotayo khona lapha ekhaya? Hayi. Iphi imali yami oyintshontshayo? Imali yakho. Ikuphi imali yami? Imali yakho le mali yakho. Mphokudla Hayi, ikuphi hayi, imali hayi. yami? Angikaze ngithathe imali yakho mina. Hawu. Iphi imali yami Mpho? Ma ungibonile. Wena ubhizi khona lapho lokutshontshana le mali zami. Uyangishaya. Iphi ihasi Manje yami? uyangishaya. Iphi ihasi yami? Le ihasi mina. Iphi ihasi yami Mpho? Manje uyangishaya. Usukumela bani? Uyangishaya. Awusayizi yakho uyakusala njalo. Usukumela bani? Uyangishaya. Ubona ngani ngisawulumpho wakudala mina. Mpho, ikuphi? Uzongibulala wena. Siyabusa thina. Siyabusa, siyabusa. Hlele enyaweni abita. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Siphile emhlabeni wamabhinca thina. Bhuti. Hey, lizwe. Oh, right ndoda. Hayi, Yabona bhuti. Lapha ithi ngikhipha ungama ungamagatsha lokho sokuthi kuyenza ukuthi isihlahla lesi singakhuli kahle. Ngiyakubona Nqo. Yini kwenzakalani? Hayi hayi hayi. Yabona ngithi ngikubone konke emhlabeni kodwa into engibone namuhla. Uboneni mfana? Hayi hayi. Umfana lo uthathe intombi lo. Uphi? Umfana lo Azofana okwesipoto lo. Usakujinga ndoda. Umfana ukana mina ngithe ngifika le ngamuthola ubamba umama wakho ngentamo. Wena. Umfana lo Utshonile umama lwana. ukuzombulala ukuyambamba lami ukuthule zwi. Ah, ndoda. Manje ngiyabamba mfana kuhamba Umbulele njani? ngani? Umkhamile. Manje ngiyabamba mfana. Mfana kwenze njani? Mfana mfana kakhuluma. Ubambe kwavele kwathula zwi. Wathula zwi kunina. Mina la gila mithetha ngena ngibona ukuza mbulala ngithetha ingqamo kwethusela ngafona amapholisa bathi bakuthatha kwahamba. Manje kubotshiwe umfana. Ubotshiwe umfana lokuyana. Yabona isimiso bezombulaza ngonyaka phela. Hey. Ongonyaka phela vele kunesiyezi lokho lokugwaza phela vele ukuzwa kuyakuhlaba vele kuchayina. Abavele kuyakubulala ngithetha. Inkinga phela le. Hayi problem. Akungcono uma sokuhambile yahambi nje. Senza Subuyile sithandwa sami. Sengibuyile sithandwa sami mama. Yazi sithandwa sami, ngicela into engizakutshela yona ingakuzondisi. Hayi bo, kanti uqonde ukuthini? Awusangifuni noma mhlawumbe ingabe kukhona Hayi, Hayi bo. ayisikho khonokho. Ngilalele sithandwa sami. Pho kuyini nkosikazi? Umphokuhle kuthiwa ukhame unina waze wambulala, kuthiwa bebesilwa bebanga imali. Ngikhuluma nje unakampho kasekho emhlabeni. Umphokuhle ubotshiwe. Uthini? Hayi, ungakhali sithandwa sami. Indoda ayikhali. Hayi nkosikazi. Akusho ukuthi ngiyakhala nkosikazi kodwa hayi phela inyembezi zenjabulo. Inyembezi zenjabulo. Hayi phela ku right afe unampho. Moya. Bangishaya kakhulu abantu labana. Bangihlukumeza kakhulu. Bengiwashisa kwamaphenti. Nomntanakhe yena umpho bengishaya ngilala ngaphandle ngibuya ngishayo. Kodwa hayi bright efile. Uright efile. Hayi, akukhulunywa njalo baba. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya sithandwa sami. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa amoya, ngiyakuzwa nyamoya. Kulungile. Smith, yazi wena intombi yami, ngiyazi wamphambanisa, wangijolela nalowa amasaka. Wakhama unina wambulala manje wamgweba udilika jele. Iyangijabulisa le nto kakhulu yokuthi usejele manje. Manje sengiyajabula ngoba uthando lethu seluyaqhubeka. Ngineplani sithandwa sami sokuthi ngikuhambise ku-rehab abantu abangakusiza ngoba indaba yama-drugs ayikho right sithandwa sami. Angijabuli uma ulokhe uhlukunyezwa izidakamizwa ngale ndlela, bheka le mzimbeni usuyehlile sithandwa sami, wena ugcina upakile mara le ndaba yama-drugs uyabona ukuthi sikwenze njani. Asisahambisani mina nawe kahle kahle, asisameji. Bheka ubona ukuthi umzimba wakho wehle kanjani. Ngiyacela ungisize Mqo, ngiyacela ngilungise ikusasa lami ngiphume entweni lezi azikho right. Nefamily yamanje ayisafuni ukungibona, ngiyacela sithandwa sami. Ngizokusiza sithandwa sami, ngizokusiza simomondiya sami ngoba wena nguwe wedwa osenhliziyweni yami. Ukube vele ube ukwazi ukuthi bengicabangani ngawe, bengicabanga into eziningi. Mhlawumbe maybe ngabe yimi embileyo kulo mfana ngoba ngendlela ebengikuthanda ngayo bengifisa ukufa naye lapha afa khona ngimbulale once ngoba into abeseyenze kimi ibihlukumeza umoya wami. So ngizoyenza wonke amaqhinga sithandwa sami ukuthi uyeke le nto yama-drugs ayikho right. Ngiyabonga Mqo, ngiyathembisa ngizosiphatha kahle. Serious sithandwa sami? Ngiyakuthanda futhi. Uyazi nami ngiyakuthanda sithandwa sami. Lithambo lami leKentucky. Lo mfana nje benguye nje befuna ukusiphazamisa othandweni lethu. Yazi ni bengicabanga ngani sithandwa sami? Ngicabanga ukuthi sihambe ngiyokugezisa endlini then bese siya e-rehab. Ngiyabonga mqomo. Bone-ke. Ah, khonapha ngiphethe isikheba baba ngithi ngivale igate sengisizwa imoto edumayo. Nguwe ubuya ngemoto. Ususiya ku-interview usuyithethe ngaphi imoto Ndlovini? Uyabona-ke manje mama, unkosikazi. Njengoba sengihamba ngemoto kanje. Ngithe ngifika phela lapha emsebenzini kubo amaphepha kubo i-driver's license kubo bavele babona ukuthi ngine-driver's license wonke amaphepha aphelele bathi hawu uyabona-ke okufanele ukuthi ukwenze sikunikeza imoto ukwenzela ukuthi ungabi late phela emithingini. Ngangitshilo ukuthi wena uyindoda eqotho. Ubone ke, ayi sesiyaphila kahle. Oh sekusele nkosikazi sithenge indlu. Uyabona? Konke Sike sisuke kusikotokoto lesi esihlala kiso. Iqiniso. Ayi kulungile baba. Kunjalo. Ngiyabonga Asihambe-ke, Ndlovini. Sithandwa sami, ngiyakuhambisa e-rehab manje. Ngicela ukuthi ube right sithandwa sami ngoba indaba yama-drugs iyabulala, inzima kakhulu. Izidakamizwa azilunganga emzimbeni, especially emntwaneni oyintombazane. Ngiyakuhambisa ngiyaye kuwumthandazo wami ukuthi ufike ube right, uyekele izinto zezidakamizwa. Okay, ngiyabonga sithandwa sami ngizoziphatha kahle. Okay sithandwa sami, imoto esihamba ngayo sisifike, ngicabanga ukuthi sivele singene emotweni ngiyokushiya e-rehab. Ngicabanga ukuthi ungene ngaphambili ngapha sithandwa sami. Nguye isithandwa sami right. Nguye usimiso lo. Kwenzakala nje intombi yami le. Obobotheka kangaka. Kaloku umfana bekumenza lo. Phela intombi yami ipakile mfana. Ah. Usimiso. Yimi. Alright. Mdala. Bakwenze kanjani nto isithandwa sami e-rehab? Bakwenze Sanibonani. Alizwa umama ngeke ngikhulume nentombi yami. Bakwenze njani e-rehab? Ngibona nje. Yazi usunguye lo Simiso lo oqaleni engathi mangibamba kuvele kuvuke yonke imizwa. Ha, la uzokhuluma Asuka la. Hey baba. Hey baba. Akusime ngathi wena ungaqoki baba. Iphi yakho intombi lizwe. Ah, usuqalisile Iphi manje. yakho intombi. Uthathela mina. Bheka mfana, bheka mfana sami isidudla ke manje. Bheka mfana. Kanti sime ngokusiza. Donsa amawufa mfana. Ngokusiza ukuhambisa e-rehab le. Ibuyile intombi yami mfana sizozwa ngayo.